Yabona manje ngamanye kanza kwethu ngifuna ukungena nje ngiphetha uncoma la kuMaskandi. Umhlaba wami lo enguphethe nomuzi wami engayikhandela wona. Ngaphambi ngene kuMaskandi nje awakancome bakwethu. Engcome isinqumo esihle senzeke eSABC kwaxoshwa usibonga ingcobo. Usibonga ingcobo wayihlangene ngqo nobonga Mpanza nonada leyegoli ukubhidliza into ephilayo. Waxoshwa thina. Ube sasingabantu ababuthaka nje umuntu wayezoyibulala. Kodwa kuzange kuphumelela konke lokho. Yahluleka imgodoyi. Salamba, sahlupheka. Mhlawumbe imali engiyikoletwa uSABC mina ilinganisela kwi-1,000,000. Umdlalose esaxoshwa naye sebemkhokhela imali yakhe engapheka 500,000. Mina akaze bengikhokhela imali yami mina. Kunalokho bangichazela izitori ezibolile. Ngifuna ukuthi ngicacise lokho. Ngacasuka ngaba le depression, casukeni kwami emvelo kwalokho ngo-2020 kuvalwa izwe, mase kuvalwe izwe emvelo kwalokho ngaboshwa ngo-2021 ngafocus emacaleni, mase ngifuna imali yami bona bazangikhokhela. Kodwa umdlalo sebamkhokhela. Akho mbandela engitshona eSABC mina. Bangidakela. Abanginike imali yami nje. Umkhokhela kanjani umdlalose, usandile umdlalose, ungangikhokhele mina. Bese lokuchaza. Khuluma uthuvi. No work, no pay. Wayisebenza nini umdlalose? Ngoba we are talking about a contract here. We are talking about an unfair dismissal here. You must pay me. Give me my money. I want my money back. Mali ingangizami zinja. Safuna umsebenzi wenu mina. Nangiphethe izwe manje. In charge. Bonge futhi ukuthi kuqophe umlando emlandweni kaMaskandi. Ngoba I want to say this on record. Umthandeni uqophe umlando ongaziqoshwe umuntu emlandweni kaMaskandi. Uye ukuhlanganisa imiliyoni ngama-hour ambalwa ekhiphile. Khuluma mina ngendondo ayiwinileyo yagcina ngisho kugospel yagcina Sifiso Ncwane lo wayenemini extra yagcina ngaye kwaMaskandi is the first historical lokunjana ini nento award iwine engekho njalo ula eThekwini and ukuphi njalo eThekwini ukwi all white party efika okwesibili emcimbini ohlelwe undodana wami uMgodi uKhosana Pongosa. Into eyenzekileke ukuthi ngifuna ukumshayela ehlombe umthandeni akwendele bani ukushaya amahit unyaka nonyaka kulandelana ungebig nazi into enkulu leyo. Umdlalo wensizwa kuba umdlalo wensizwa ukuthi iqinise kube iqiniso ngoba ngelinye ilanga siyohamba emhlabeni abantu basala bekhuluma kodwa ngoba sisezweni lomona nelokuphesha sohlala siphesha njalo. Yingakho mina manje kahle ngimncoma ngithi wenze kahle mayibhedile ubhedile ayikhale ma-root mal lapha amanyala lawo finish azama ngonyaka ozayo awumunga ngithuka uthini uthuka abazali bama kunendaba nje amanyala lawo ipendli nje abafana besho njalo bethi ngithola ithenda yomjolo ngabe izinto siyasenzela ngifuna ukuqeda uphele nya ofala labo beshaya into nje Osminoff beshaya into nje kahleni bafana bakithi amadlo umuntu awadliwa waso kahleni bafana bakithi onke encane beshaya kanje kuze kuvuka idwekhe zabo izobashaya ispin kick ayinoze umfazi ayiphewe umpholi out into encane nxa yayisampwente ayipholi ingozi umfazi akushaya ngepeti lapho hayi Esiyalo isikhukukazi sikade encane ethiyalo ayasikhukhukazi my hayi sabona savuneliswa kwakhe futhi kwathi angihlanze
Silemvunulo yakwaZulu ukudlalwa ngayo kanje. Athi mlomo kababa kuba wonakele. Namanje ngiyahleba nje. Lo ngiphushela ukule nkulumo. Hey. Hayi. My. Hey. Tengane kodwa nephatho likhande wena. Lungisa ndoda. Umpazelana uhlange lwazi. Umpazelana uhlange lwazi. Ungaqhamuka nawe tengane uzozenza impela nje. Umunye ungiswiti yalo lapha bese ngathi awuqhenyelwa awube abashaba vele. Siyasha. Oh. Hey wesi yebo waphuza nje. Washo utshwala bakho wena ungazasibeka. Wawuthi Mai ngisancoma ke kunjalo nganza kwethu sengiyaphetha ngiphinde ngincome kakhulu ulo uNdodana uNdodana ngaphambi ngincoma uNdodana ngicela ukukhalisa ulo uqiniseko ngokuthi ucashona amaphoyisa omgunyathi laba awumgunyathi lamaphoyisa ayoko amaphoyisa ngathatha ifoni yomuntu ahambe ubhodqoqoqolo lamaphoyisa lapha uthe golike veleke nje yonke into yenzeka siyancoma ayikhawe yonke into yenzeka egoli hayi yenzeka hayi wavela ukuvela yonke kulungeleke aqala ukwenza aqale ngayo isiqiniseko mfowethu nxese sonke sisuka khona kuleso simo siyasazi lento ukuputshuzwa njenge Colgate hey okuyiqhobo iColgate putshu ayaputshwa iColgate akuhlala kuputshwa bonke abantu bayaputshwa ngiyancoma kakhulu ke mfowethu ukuthi ube nesibindi sikwazi ukuthi sikubone phuma endlini eminyama ube nathi Sabonga kakhulu naku eMthonga mfowethu uMaskandi ususemaklabini hayike hayi niyenda khona lapha manje kuhle lokho bese lapha ngiya kuNdodana hayi ngiyavala la kuNdodana njengomongameli wamabhinqa eNingizimu Afrika kumele iqiniso ngilemele libhlungu noma libaba ngishayiwe noma ngashayiwe uma ngabe emlandweni welokhunjana weOlohayiti umthandeni esefike kabili ayikho into njengomuntu waqalekisa impi yabo bobabili ngoba ngidinga igazi phakathi kwalabo abantu angidinga igazi kubalandeli bangakhonkotha begcine befika khona athanda khona abantu bayithandela amadata nama-like beyikhonkothele befike labathanda khona kodwa mina njengomnikazi wabantu abaqhathayo ngiyacela ukuthi kufinyelele lokhu ekuthenini emlandweni kaMaskandi lento iconfirmeke ukuthi ngiyinikezele isiqalekiso ukuze igeneration entsha ikwazi ukuthatha umkhonto igiye ngiyacela ngamza kwethu ngomoya muhle nje kungalokho kungosi ngabo akekho umuntu oshada iviki neviki oshada unyaka nonyaka nami ngigano kangaka nje kodwa hayi unyaka nonyaka ngiyeqisa khala kungawe ho oyibhekisisa ngamanje engimile ngithi nganza kwethu uma Mthandeni foka Manqele Khuzani foka Mpunguzi njoba ummeme iminyaka emibili uMthandeni wafika ngithi nawe Mthandeni ayikho into engangijabulisa ukuthi kweminye imicimbi oyihlelayo noma esemdletsheni yonyaka ngimbone uNdodana wami efika ezogiya ethi akubanjwe ulayini esibamba ulayini siyophaka emdletsheni kuyongijabulisa kakhulu lokho ukubona kwenzeka ngoba nawe enhlizweni yakho uxolile noma ungaxolile kodwa wazile ukuthi ukumele ubudoda ulumele futhi iqiniso leindustry wa attenda kaze kwakabili
waphathwa kahle futhi wancoma ukuthi awukho umcimbi ophathwa kwahle kuwoThekwini owedlula owe all white party ngakho ke mina ngesingami nje as the president of the Bhinqa Nation ngithi Mthandeni Fokamanqele Simphiwe Fokamasondo ngiyacela ukuthi nikubukisise lokho ngiyamcela uKhuzani abe khona kanye noBig Zulu Khuzani uBig Zulu babe khona emdletsheni mase kwenziwa umcimbi wokwendulela unyaka bengicela lokho sizokube umsizo ukuthi iqiniso beyiqiniso nibe njengami bantwana bami ngenizala nginikhulisile ngisibonelo kini nilimele iqiniso nibhlungu ngisuke ngiyemcimena ndodana nami nje engena inhlambuluko nami kusuke ngihuthu labo namanje nje ngilalela album yakhe ngamuzwa ndodana ukuthi wehlisile indabeni zabantu wehlisile eindweni ezibhedayo wavele wazocula ngembongolo abona wacula ngembongolo ingane yami lapha yacula ngaensha lapha ingoma yadla abantu ihit le ngoma emnandi ingoma lethi amantombazane imnandi ingoma lena ethi lekhojana ithini le ngoma lena le ngoma ethi ishini le ngoma imbongolo line ayi amnandi kakhulu line phela umnandi kakhulu nezwi lakhe nje kuyasho ukuthi uyinika isikhathi sokukhwehlela waphuza iBenelina wayilinde indabeni angaxoxa indaba wasuka lapho wayistudio job well done Khuzani Fokampoza ngiyancoma kakhulu khiphe album esikhumbuze ekuthenini wawubani before ube lokhuzani bese ngamfuna ubenyanyisa ulehlisileke izinga lokwenyanyisa kuloko uhlelo lokho well done into enhle yancoma